Awusabona sithandwa sami, sweet lami lomkhuhlane, isihlahla sami somthunzi, uyaphila kodwa? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila nami. Sengisizwa ney'foni-ke eqhamuka kwezinye iy'ndawo, kungeke ungibonele wena. Sithandwa sami bengeke ngikwazi ukukutshela le ndaba lena. Ngivele ngabona ukuthi ngcono ngize la, mhlawumbe uzongizwa kangcono uma sengilana. Yini into u-right kodwa wena la ngikhona-ke? Ngi-right kakhulu, yazi ngi-right kakhulu. Uma nje info. Sithandwa sami, yazi angazi nokuthi le nto ngayiqala ngaphi ngoba sengihlale nayo isikhathi eside. Yini leyo? Uma nami phela ngithi ngihlale ukhulume nami wena indawo manje ungafuni ukukhuluma nami. Sithandwa sami, yazi ukuthi angazi lento izokuphatha kanjani, angazi ngempela kodwa ukuthi kumele uyazi yabo. Uma ufuna ukungishada ngiyavuma. Akusikona lokho. Hawu. Lento imayelana nobaba wakho. Ubaba? Ubaba wakho. Indaba wenzeni? Wena ukazi uzibuze nje ukuthi indaba esontweni lababa wakho kuhlezi kugcwele. Ingoba phela ubaba umuntu wenkosi usebenza ngabantu, yileyo nto nje emnandi nje. Naye sithandwa sami uyaphazama. Ubaba wakho yabo lezi zinto esihlezi esizwa ngobaba wakho. Yebo ziyiqiniso sithandwa sami. Manje wena uqonda ungitshela ukuthi ufuna ukukholela abantu abahlezi bekhuluma amanga. Cha sithandwa sami, njengoba ngithi ziyiqiniso ngoba nangimina sekuke kwenzeka. Angizanga. Yebo ubaba wakho kwathi ngolunye usuku nje sike esontweni sikholwa nje simlalele lapha emile epolitiki kwase kumele sinikele yabo ngesikhathi sesinikela ngathi sengiqedile ukunikela ngalesikhathi esengixhawula wangibamba romantic nje esandleni ngathi ngiyambuka ebusweni waloke eblush yayibo lonto. Ima uqonda ukuthi wena banguzwa kahle kumele ungichazela kahle ngizwa into eshoyo. Njengoba ngisho nje sithandwa sami ukuthi ubaba wakho uke wazama ukuthi enze lento le ekuthiwa uyayenza kwabanye abafana. Yazi ukuthi angikholwa. Ufuna ngikholwe vele? Sithandwa sami kuzomela ungikholwe ngoba ngingaqambela amanga mina. Phela kodwa sikhuluma ngobaba wami lana futhi ubaba mina ngiyamsempeleza yenze lento kwena uyazi ukuthi nawe ngizathandana. Sithandwa sami nakho-ke yenza icabanga kwazwa ngisentabeni wathi uyongithandazela entabeni kanti uyazi yena ukuthi uyokwenza izinto zakhe zenkanuko lapha entabeni. Cha phela wazama ukuthi alale nami wathi uzofika ngithandazela entabeni ukuze ngizokwazi ukuthola amatoho ngithi yazi ukuthi ngibuye ngakwazi ukuba ukuhlala isikhathi esiningi etohweni. Sithandwa sami ukuthi angisayikhumbuli imoto yafika yangilanda kodwa uma ngikhumbula kancane bapetiyayo uyena udrive ongakwazi ukuthi angilekelele kulento engiyishoyo ngoba uyena wangilanda endlini lo driver loyana wayesontweni mefike esontweni wathatha umfundisi ahamba sa entabeni lapho kafike aziveza khona ubaba umfundisi ukuthi ubaba wakho ukuthi uyihlobo luni lo lapende. Sithandwa sami bengeke ngize la kwi-TV la ukuba le story lesamanga bengeke ngize lana. Ngize lana ngoba ngifuna ukuthi wena ungikholwe ukuze sizokwazi ukuthi nabanye asebenzekile lenkinga le engingabhekana nayo bakwazi nabo ukuphumela obala. Manje mawuya kwi-TV futhi yena nje ngizokholwa kancono ngayo indaba ungahlani nami endlini sikhulume ngaleyo. Sithandwa sami uyabo lento ukuthi ivele njengesibuziso kumina ukuthi ngiyeze la ku-TV ukuze ngizokwazi ukuthi nalabo abake baba nalenkinga phambilini bakwazi ukuthi nabo baqhamuke bavele nayo ukuthi cha umfundisi uke ngempela wayenza lento kubona. Awuyiboni kanjalo?
awukwazi ukubhekisa into vele inkulumo kanye mina ngizokholwa kanjani awunaproof awunalutho kodwa uyakhuluma nje. Cha sithandwa sami ngingangabi nabo ubufakazi kwamanje kodwa ukuhambeni kwesikhathi nawe uzoyibona lento engiyishoyo. Angithi njengoba ngikutshela ukuthi lento le ubaba umfundisi uyenzile kumina and futhi nawe uyazi ukuthi lapha emphakathini abantu bayakhuluma ngayo yini le yenza ukuthi wena ungakwazi ukungikholwa. Kodwa abantu bengakhuluma ngababa sikhuluma ngobaba la ubaba uright esontweni urich nanemali uright akekho umuntu ongamfuni manje ngazi ngani nawe beba kahle usisho leyo usandukisho. Uyakhumbula kuthiwa ubaba wakho ulo uthwele. Indaba leyo babeyikhuluma zabantu namanje basayikhuluma. Imaki indaba wena sithando sami ungaboni ukuthi njengoba nje ngisho kanje lento iyahlangana ukuthi kusho ukuthi nje labantu laba ekuthulala nabo kusho ukuthi baphuca inhlanhla zabo ngokuthi alale nabo ukuze yena akwazi ukuthi alungelwe isonto lakhe akwazi nokuthi alungelwe izinto zakhe. Oh wena konke ungitshela ukuthi abantu bakhuluma iqiniso bakwamlana namase. Cha sithando sami into engiyisho mina ukuthi wazama ukuthi ngimina kwenze lokho. Kusho ukuthi ke laba abanye mhlambe baba nebhadi ukuthi azange bakwazi ukuphunyuka njengami abanye mhlambe baphunywa njengamasazi angazi kodwa mina ngakwazi ukuthi ngiphunyukeke kubaba wakho. Uneshona lento eshoyo. Sithandwa sami ngineshow wazwa ngisentabeni afike entabeni athi sizokhuleka ngathi ngambona umuntu okhumula iblazer ngambona ekhumula ishirt ngabuza ukuthi umkhuleko onjani lo wathi hayi manje ukuthi uyashiselwa ngathi ngambona umuntu usesondela kumina ufuna ukwenza hayi sithandwa sami hayi. Kodwa manje ngizomela ukhuluma iqiniso ngoba lento eshoyo ingakufisa and mina angikwazi ukuthi ngiyihlalele futhi nganayo ngoba kwami bekhuluma ngawo lawo umuntu wami futhi ngiyakuthanda angazi ukuthi ukhuluma nje uqondisile konke uthi mina ngeseshani ikholo wena ikholo yena ngoba naye ngizwakela futhi aphinda ngikhulumele ngekhathela yazi leyo. Ya ilula lento lesithandwa sami ukuthi lento lesivele sidlale njengefilm lapha kwi stage play asasesontweni yabo yena uyobe seshawa isaze lazo ukuthi khona lento le akayenza khona. Baby kahle awukwazi ukuyenza leyo wena kahle sewufuna ukuthi ubaba sisithunzi nje kahle lokho kufunayo. Sithandwa sami engathi awungizwa kahle nangomsasazi ufuna ukuthi afake amazwi ukuze uzokwazi ukuqonda kahle. Yabo sisi siyeza ukuthi